Ngiyabingelela kakhulu uDr. Nkonjane, mfana omncane, mfana ongangamele. Bafowethu, namhlanje ngize ngokuhloniphekile nangokuhlukile. Cela abantu nje bangilalele bonke, ikakhulukazi abantu baseMlazi. Bafowethu, ngizwile ngesigameko nangesehle senzekile sabantwana abadlulile emhlabeni ngengozi. Bafowethu, mina-ke ngiyinyanga ekhona lapha eMlazi, hostel eCliplands. Ngicabanga ukuthi iningi labantu baseMlazi bayangazi uDr. Nkonjane. Ngithe namhlanje angizokhuluma ngodaba lalabantwana. Bafowethu, eMlazi akekho umuntu kahle kahle ongayazi into ekuthiwa umkhokha. Kahle kahle lento yenzeka lapha emarobhotini ngavi umkhokha. Asikhulumeni nje into eqiniso, iwumkhokha. Uma sikhuluma ngomkhokha sisuke sikhuluma ngento yabantu abangasekho ababuyayo, noma ngithi abadlule ngenye indlela engekho right noma engeyinhle, ababuyayo bebuya ngolaka ngesibanga sokuthi abalandiwe futhi abageziwe emakubo. So bafowethu, isangalungiseka leyanto. Siyabonga kakhulu kubantu abalethe umkhuleko ukuthi bahambise umkhuleko lapha kavi. Kodwa bafowethu, bengicela ngemvumo yabantu baseMlazi ukuthi uma kukhona abalaphi bendabuko babuye bafowethu baye lapha kavi emarobhotini. Abaningi-ke abajwayele ukuvala imkhokha abanemithi yangempela njenganami. Bayazi ukuthi mekuvala umkhokha kuhanjwe ebusuku bese kuyafika kuyachelwa kwenziwe yonke into eyenziwayo, kushiswa okushiswayo, kubalekiswe lemimoya, izanywe ukubalekiswa, ngoba uma akekho ongazi ukuthi ikhaya nekhaya uma kukhona into ewumkhokha kubizwa inyanga noma kubizwa isangoma sizongena ekhaya sizovala umkhokha. Siyazi sonke njengabantu besintu ukuthi umkhokha uvalwa kanjani. Siyabonga ukuthi bafowethu nifikile nathandaza, kuyinto enhle, but bengicela ukuthi nabalaphi bendabuko abakhona eMlazi sike singenelele nathi kulolu daba la kavi. Sike silekelelwe nje bafowethu, sambeni nathi siye lapha kavi siyobona ukuthi senza njani. Onentelezi aphatha intelezi, onento eshiswayo aphatha into eshiswayo. Kuke nje le ndawo iclean. Bafowethu, baphelile abantu kule ndawo. Baphelile, and le nto umkhokha lo olapha ya. And akekho ongazi ukuthi umuntu nje womZulu owazi kahle ukuthi umkhokha uvalwa kanjani. Ilokho nje ngizokusho ukuthi ngiyacela ngemvumo yabantu baseMlazi nanabalaphi bonke baseMlazi abakhona naseyindaweni eziningi ezahlukene, sike sisukume bafowethu silekelele ukuze sivale lolalaka olukhona kule ndawo. Ngale nje kokuvala lolalaka siyacela ukuthi namakhansela endawo ake bafowethu afaka ama-speed bump lapha. Nathi sineyimoto, nami ngineyimoto ziyahamba lapha erobhotini, zihambe ebusuku zihambe emini. Kwayimina kade ngiyolapha nje ngoSaturday eMlazi, ngadlula khona erobhotini. So ngiyacela ukuthi bafowethu kuwe kulekelelwane nje kwakhe ukuthula kule ndawo yaseMlazi erobhotini, kuwe kulekelelwane nathi sabala benda kuwo singenelele bengane zasekhaya. Ngiyabonga kakhulu uDr. Nkonjane, mfana omncane, mfana ongangamele. Ngiyabonga.